Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Ninabasilo nima kamdlombane vukudla amadoda siyabingelela okanye ngiyanibingelela bingelelayo ke ulindo kuhla sibongiseni Dr Life insizwa kaNongoma ehlala Nkosi ninabasilo sithi nje shout out leso sikhathi kwenzeke podcast hayibo ingoma emva kwenye suke sikhuluma ukuthi usukudlala umculo yabona ke manje ke yicike emva kwelinye sikuphathele ama interviews akho amnandi afundisayo akhuthazayo akhayo yabo sikuhlanganisele kuphume into eyodwa namhlanje ngithe ake ngishone enkandla kade ngihamba zonke indawo ngizulazula ake ngizulazule ngishone enkandla ngiphethe lapha namhlanje bafowethu uSenzo uMntuyenziwa ngeke ngamazi emculweni wesintu emculweni kaMaskandi insizwa ke lena ke yalapha nenkandla emakhendle kanti ke yenza umatikuletsheni wayo ke phecelezi ke ugrade 12 iwenze lapha na ke ePhelindaba secondary school ePitoli ePretoria wendoda ngowasenkandla wajiwe futhi ofunda ePitoli angiyithemi indaba yakho mina kanti ke lethi zabafowethu ilapha emakhendle enkandla ingaphansi kwenkosi uMbungose iphinde futhi lapha na kama album enawo hey sesebenzele insizwa ngaphambi kwama album ayo uqala ukuqoqozisa noma ukudlalisa igince ngo2008 kodwa ialbum yokuqala eyaduma nezwe lasukuma lahlala ngezinqe kwaku2017 wayithi ngangakutshela kanjani ngakutshela kanjani hebele ngonyane hebele ngozonda ngakutshela kanjani sazongitshela ukuthi yini leyo kwasukuma iSouth Africa yonke yama ngeenyawo kanti ke futhi enye wabuye ngealbum yesibili wathi ke uqula hayi uthi uqula kwedini akafuni ukuthi ngithi gqula uqula ngithi uqula ingoma uthi uqula kwedini right ke eyesithathu kwayisikole sodumo impela isikole sodumo bayasaza abaningi waphinde wakhipha lapha na ke ethi ke uyinkosi enjani eyogcina album uyikhiphe ngonyaka ka2022 December last year ngesikhathi ihlangene inkunzi nawe phakathi eyiseyinkunzini njengenkunzi enye wakhipha na ialbum yathi ke ngibhula isihlangu yayizwa nakhona kwakunochuku lodwa nje ngibhula isihlangu bafowethu insizwa ke umculo wayo idistributor noma iyikhipha ngaphansi kwenkampani kaMntuyenziwa Music Entertainment kanti ke futhi ke irecorder lapha ke Tax Studio akekho kongayazi Tax Studio ninabesilo kodwa ngaphansi kanjiniyela usicela umuntu akahlongwane sengaqephuza Mntuyenziwa mfowethu ngase kuseni angiwemukele mfowethu kwi podcast kwenzeke qhawula kwethu mfowethu ngiyabonga kakhulu Khumani ngibingelele nje ngibingelele kuwena mfowethu Dr Life phinde ngibingelele kubona bonke ababukeli bekwenzeke mfowethu ngiyajabula kakhulu ukuba la ekhaya mfowethu kade side uyibuka ngami khawa no isikhathi mfowethu ngoba ningakhulu into awungazingabeka kabi nami ngathi uyibuka ngami hayi ngeke sikwenze lokho asikwenzi lokho lapha kwayiginqizi yakhala isikhathi masingekho siyakhiwa sesigcine sikho siyakhandwa mfowethu sigcine sikho ngoba namhlanje nje sekugcine kwazekile ukuthi ngifike ngibona mfana uqhula ingoma lapha kwingoma kaZolonke mfana ngibona uyiqhula mfana lapha kwingoma kaZolonke kodwa hey wayebekhathile umcine kaFowethu hayi khona mfowethu no ikakhelana hayi mfowethu sizoqala sibonge nje kubahleli bayo ingoma mfowethu okwaba umqondo omhle kakhulu ukuthi kukhuliswe ubudlelwane kubaculi bakaMaskandi ngoba besingaze silithola ithuba lokuthi sihlale sonke sibaye nesonto ngoba phela ke into icon zibembile sibaye nesonto kodwa bakwazile abahleli bengoma ukuthi bethathe zona inkunzi lezi kaMaskandi beyihlanganise ndawonye ukukhuluma ngolayini ke phela kuyaziwa ngeke uyiqhule ingoma ungelona igagu ikosa ufuna ukuthi ube nalento yobugaga egazini lakho ukwazi ukuthi awuyilanda khehla namanje ngimkabe lapha ngipintshekile bangisithile ngithi awula igqule yakwethu madoda mfowethu sijabule kakhulu ngiyathokoza mfowethu ngiyathokoza Khumalo sibabingelele abantu ngibingelele bonke abahleli khona nababambene kamnandi lababambene khona siyajabula kakhulu kahle kabi yami ngawukwazi ungibingelela kanjalo awuthinta into yami mfowethu awungithinta uyazi lento ngikhonzile mina bengithi ngiyakubalekela impela ukuthi hayi awufuni angisale sengibingelela ngokomthetho ngoba phela vele usiko lusho njalo hayi futhi ukeke kabi yami bathatha futhi ngangakutshela kanjani awukanye mengekho kulungile kodwa ke futhi awungithintele nje ngangakutshela kanjani phela ila ngaqala khona kuhle ukuthi angithi uyabona nje ngizoyiqala nje ngifuna ukuyiqala ngohlelo lwakhona ngifuna ukufike ngithi ngangakutshela kanjani ngithi qula kwedini
ngithi isikole sodumo ya mfana ngithi uyinkosi enjani ya bese ngithi ngibhula isihlalo mana ngifuna nje ukuzenza njalo suka bathi ubhemile bathi wathi bafowethu hayi suka hayi nguthethe le kendlela umdlalo yami hayi emakhumela loshuni sayinamtshayisa sewashika sesibeleza thina manje emakhumela vele njengephalishi ngithanda ukutshela mhlangano la mfowethu shona ngithanda ukutshela ngazushaya mfowethu ngangitshela kanjani mfowethu ibena nganyanya ibena ngizonda ngami yokutshela kanjani shona noma ke simemeze kakhulu izwi lambelo hayi ukuthonga sisabazi amakhempu uqhumunya phansi kodwa nje ke ihamba kanjalo lento ngokosiko lwakhona kodwa ke kunalento kumele ngiyenze uma ngingena lapha ngesiginci ngoba phela ngoNkulunkulu weginci mina Dr. Lai siyahlela funa ngokosiko lwakhona mina ngingene ngithi mangingena lapha ukuze bebone umuntu uyenziwa usefikile ngithi sifashela uNkulunkulu bafowethu angivele ngiyitshela namhlanje esengivele ngiya kanje ngakhumana sengifikile la ngisuke sengifikile la bayazi ke nababukeli nabathandi bomculo kaMaskandi hayi suke sefikile umuntu uyenza akabekeka ufaka umfazi omnyama lapha ufaka wakwethu nange sefuna ukungithatha ngithuthise ungakhisa kwaNongoma sifuna ukungakisa kwaNongoma awumeka awuthi ke ngembheka umfuka umgquzula madoda ngoba phela sikhale esandleni khumana angithumela ngisho ukuthi awuthinte mfana ngize ngivula izandla ngithi awuthinte mfana yabo cha ngisho nje enhlizweni ngithi awuthela umfazi omnyama manje awudlala yakwethu idlozika phela lelo idloze iginci lelo hayi kahle bona kufanele sizwe ngabaphumulo cha kabe interview yami uMntuyenziwa awufake sizwe ngamaphumulo mfowethu isizwe lapha na imfowethu yayidlala kakhulu ikhansela mfowethu mfowethu umsebenzi wakhe hey insizwa yayidlala kakhulu leyana khona la ethi khona ayi bafowethu manjalo njengicabanga vele kufika izinyembezi ngoba ngazi ukuthi la khona udala usangicabanga yini ayi ayikho ukuthi alikhizwa anti asilalanga ngisalalele hayi futhi nokona uzozithi ndaphu nje weseziyekubala afaka ikati ke ufunele ikati bese ngithola isidingo sami ngisibona sephambi kwami ukuthi ngiyazi mina ukuthi hayi ungayifuna kusekuseni khumalo ngizothinta le ufune nje ngoba lento leyo ifana ne-dictionary lokhu no Google ukuthi uvela ufike ukuthi nje igama elokuthi lisho ukuthi bese vele iphuma manje answer ndenze mfowethu yabo akasixoxe mfowethu hayi kusibecela kodwa ngiyasifunda ukusakazo ngiyasifunda kulungile noma ungilahla kodwa kulungile okay bafowethu ubhemile usekhona bafowethu sibonga kakhulu qhawula kwethu ukuthola isikhathi sakho siyazi indoda ematasa but nje kwenzeka nethimba lonke lingaphakathi liyathobeka kakhulu qhawula kwethu mfowethu sithatha usibeke ngane yakwethu emculweni ungena ngabe vele lento
lento ibivele kuwena ngane yakwethu ukuthi uzoba umculi kuze kuhlangane nesiginci sakho njengoba manje uMntuyenziwa esaziwa iSouth Africa yonke iAfrica yonke ethi uMntuyenziwa Bhemile uyayidlala lento yakho qhawula kwethu. Ngiyawujabulela kakhulu umbuzo ngoba imibuzo kanjena ihlala iqhamuka kodwa sekuqedi konke mase siphendula ngoba phela insuku ayifani. Usuku nosuku nje sohlala sicathulisana nabalandeli abathandi bomculo wethu behlale bazi nabanye abafikayo nozofika namhlanje nozofika kusasa efikazi. uMntuyenziwa umfana kahle kahle okhulele ozalelwe endaweni yaseNkandla eMakhendle. Ngizalelwe lapha eNkandla esibedlela ngonyaka wama-90s 90 something. Sekusuka ke ngiqala amabanga aphansi lokho kuthi first year no second year ngakufunda khona le Nkandla esikoleni Imvayiza Primary School. Emva kwalapho sase sithatha ke indoda leyasikhulisa ubaba yasithatha sisa ePitoli la ke umuntu owafika akhulela khona. Mangifike ngikhulela ePitoli ke ukuthi ngikhulela vele endaweni engenazi iginci isasilungu indawo ethi ayibe kanjalo ngoba bengumdlali webhola ngiphinde futhi ngilingise into engangemhle kakhulu ukulingisa lezi zinto lezi engamakhono esikoleni noma makufanele kudanswe bekwazi ukuthi ngatholakala into lekanjalo nasekuculeni ke lokhu kwamakhwaya ke ngibe khona kulezo zinto ezikanjalo bengumuntu obetholakala kulezi zinto ezikanjalo okuyinto nami engijumile lento yesiginci engingayazi ngempela ukuthi ngathi umuntu mayekhala njengokuthwasa njengokuthwasa uthi umuntu ubalekile wawongena wagobela naye akazi ukuthi ngazi ufike kanjani into eyenza kanjalo ngoba nabazali ngaleso sikhathi umuntu eqala ukwenza lento baba nokwexwayo ukuthi lengane izibona phi lento ngoba ayisakhulena sekhaya sithi ayikhuleli sithi siyithatha sithi sifuna ukuthi izinto izibona ngenye indlela kwajika konke yona izinto yayibona ngenye indlela okwesiginci nje phela kuyinto umuntu eyamjuma kanjalo ngoba nami ngangalindela ngangazazi nami futhi ukuthi ngiyoba umculi kukhona nami enganginesifiso sakho ukuthi ngibe yikho empilweni okwagcina ukuhamba kwesikhathi ngagcina ngibona ukuthi ngeke kuhambisane nalokho kungifakela iphalishi njengamanje ngoba ngizothi ngifuna lokho yana engizokwenza lokhu isikhathi sibe singishaya nakho khona kanti kukhona umuntu okwazi ukuthi kumphilise lokho kwegigi. Ukushaya isiginci ngokuqala ngonyaka ka2008 mangaphothisa ngimuhle kakhulu eminyakeni kodwa nje ngicabanga kanjalo kube unyaka 2008 bekuthi ke makuphuma isikole mangiphuma isikole njalo ngiphume kunenye hostel yasePitoli bekuthiwa iBlock U asePitoli ehlale ngibuza njalo ungwane ethi ufunani yini lo oyenza lapha hostel wena hayi ngingamtshela ukuthi kezani kanti ufuna sakhele yakhe indlela ngazelekele yami indlela ngisifunda ngaphambi kwabo ngoba ngaya kubona sengikwazi ukuqoqozisa le ngoma ethi sakhala kamnandi sengithi qwe ngamgumeni le ngiphinda ngidlala nesiginci sikacela zemniko wayidlala lapha wayidlala kuAli le sathi ke beta kade bade titata dodata hayi ngathi mase ngishaya lokho ngaya ke endlini ke ngafuna ukuthi bengiboneke ukuthi hayi kanti lokhu lona lento ayenza uyithatha ngokunyaka 2008 nje mfowethu ngaqala ngayibona lapho lento ukuthi uyazi yaphila lento kimiyize ngiyena umuntu mhlawumbe okhulele kwi-environment enomaskandi kangako kodwa futhi okunye engathi kwangiqoqa futhi kwangibuyisa yikho ukuthi omalume babe khona ePitoli nabo ngama weekend ngibuye ngihambe ngiyobuka ingoma ngikhulunywe lesizulu lesi ingakho nolimi lwakwazi ukuthi liqine ngoba ngangisondelene kakhulu nabantu vele basemakhaya ababehlala khona ePitoli yebo futhi ikhona engathi mhlawumbe kwakuyindlela eyakhona igincini lokho ukuthi bengilanda ebholeni njalo mangiyodlala ibhola ngiyogida ingoma ngamakhokho ngawo amakhokho ekhona ngifaka amakuthu hey woza wena ungalokhu usicazela dlala ibhola lakho mawuqeda lapha sengomeni ngifike ngigida ingoma kanjalo ngoba ingoma ngigide ngemncane bengisabizwa ngenkonyane ngithi mangidla kuthiwe ladla inkonyane usmall abengemuhle usmall wawuba ngaka ngaphandle kwethu anti amashethi lawa uniform phela engekho nganga manje kuthenga usmall umuntu ungaka ngagcina sengibizwa ngenkonyane ke nami uthi incane le nto kwaya ayi ngagcina ngibona ukuthi yaphila lento yesiginci ngishaya nje isiginci kwaba sengathi mhlambe yafana nento neqembu lami lento esagcina siyivula lapha ehostel eBlock U nomunye umbhemu owakuthiwa umlungu okuthiwa igama lakhe uMlungu waNtombela usekhona nemanje owangapha eMangidini ngakithi phesheya kwasekhaya nje kunendawo kuthiwa eseMangidini phesheya kwaseMakhendle sihlukaniswe umfula yamaphotho bese kuba Mangidi
siculela nje nalombhemu ngikhanda ingoma uyabo kuyinto nje kanjalo kodwa nje kungeyona ukuthi into sengifocus ngithi hey sengifuna ukuba umculi manje ngoba sengikwazi ukwenza lento ngangenayo leyo nto leyo kwahamba kesikhathi ke nakho sekugcina ke ngisebenza nendlamlenze uFokampungose siqala kwi-demo ngicabanga ukuthi i-demo sayenza ngawo lo nyaka lona ukuthi ushaya isiginqe ngoba wesikole ngathi usiqede ngo-2008 noma 9 ukuthi angimuhle kakhulu ekukhumbuleni iminyaka kodwa nje kuSamuel lapho wena wanyuka ezegoli mayifike egoli ngifica ngidlala isiginqi vele ngibhizi nobani naleli bandla lami yes kodwa ngoba manje i-vision yami yayingekho nje ngangenayo nje lokho ukuthi mina ngiyoba umculi hayi ngangenayo kakhulu ngangenayo mayifika lensizwe sisebenze kamnandi sebenza iminyaka ngicanti yabo 7 or 8 years sindawonye kwaseba ukuthi ke nami ngase ngiphumo wami kumuzi ngonyaka 2017 nakho kuse ngithi ngangakutshela kanjani siyahlala into nje yaqala kanjalo ke lento yeyiginqi kumina baningi kakhulu namanye amaciko engasebenza nawo kodwa ngasebenza nawo emva kwendlamlenze uFokampungose mfowethu unaka umlando sekuchazela uMntuyenziwa seniyazi bafowethu kusuka nokuhlala ukuthi mawukhuluma ngeyasemaKhendle leli gama likaMntuyenziwa igama ngoba usenzo siyakwazi uthola kanjani lekomuntu lisho ukuthini uMntuyenziwa mina ngazi umuntu ngabantu umuntu omdala umuntu ngabantu kodwa lelo uMntuyenziwa wakhamba nalo nje ekhehla lase liyahlala la namathela liqhamuka kanjani legama kaMntuyenziwa igama likaMntuyenziwa igama engaliqanjwa ekhaya kuthiwa nami ngiyaxoxelwa kuthiwa ngathi ngawo lonyaka ngazwala ngawo okushuthe ngathi kwakwehle ukujotshela noma ubaba phakathi esuka ePitori ngoba nabo behlala ePitori ehlileze ekhaya kuthiwa ephetha amaswidi thoma behlangana bethe engwani uyapi na athi ngiyobona ingane lapha nengane kamfowethu lapha sizele umfana kuthiwa wow uzothi ubani igama lawo na athi hayi uMntuyenziwa ish lendoda le leli gama phela bengibizwa ngayo ngasekhaya noma ngikhule ngingalifuni kanjani. Ungafuni? Awu ngiyakutshela bengafuni mina abantu. Manje yini umqondo ubuthini ukuthi uMntuyenziwa? Walithatha walibiza ibongweni uyena ukhuzana. Walijikijela ibongweni wathi umuntu kaZenzi uMntuyenziwa. Hey balithanda abantu leli. Osulithanda wena. Manje yabona phela into ongayifuna abantu bayithanda kakhulu. Ufuna uphoqa yaphoqa ukuthi faka uthando kuyona. Yes nami ngikathi ngikhula kodwa ngiunderstand hayi uyazi igama phela masuku linikiwe awunakuquestion ngalo ngoba kakhulukazi igama lokuzalwa nje anginakuyibuza ngathi wayesho lanti nguMntuyenziwa ngoba naye akabaphendulanga wagcina ngakho ukuthi umuntu akazenzi uyenziwa uMntuyenziwa akazenzi so kwaba igama laqhamuka kanjalo ke kwagcina kuyigama lebrand ke le engirepresentayo njengamanje uMntuyenziwa wagcina kuyinto kanjalo angilitholanga la igingcini igama engilithole khona igama likaNkulunkulu wesiginci la ngaqanjwa khona ngithiwe igama ke nginikeza iziqu zami zokuba uNkulunkulu wabo bonke abashayi beyiginci ngiyakuzwa so mfowethu ususebenzile ke mfowethu nendlamlenze kwafika isikhathi ukuthi uMntuyenziwa useyimele useyasebenza Mntuyenziwa ukhona ingqinamba nkabi yami ongayishare nathi yini ongathi nje uma umuntu ngoba noma ngabe wenzani uthi usenze kitchen noma uthi usebenza kuphi nakuphi hlase kukhona into esesibambayo ngoba sithi kwenzeke sifuna izinto ezinjalo sizobona khona uMntuyenziwa umfana okhule kanjena awuna khulele ePitori kodwa ushaya umaskandi ngenhlanhla yebe bekhona umalume yonke lo mlando lo uyawenza umqondo kumuntu osuke safuna something so ngibheka ukuthi ke kabi yami wena njengoba yini nje ongathi uyayipick up kumaskandi noma emculweni kwi-industry ukuthi eyazi yanzima kabi yami yabona inzima le nale kwenze siqaphiseke nje sinibone ukuthi kahle isizwe niphila ngaphansi kwazo zinjani ngingathanda nje ukuthi mhlambe nje ngikubeke in general ngoba phela akukho vele engakufihla uma sengiphambi kwabantu ngoba abantu kumele bazi iqiniso ziningi kakhulu ingqinamba thina esibhekana nazo kodwa akusizi ingqinamba ezibhekana noMntuyenziwa kuphela ingqinamba nje ezibhekana nabo bonke abaculi as a whole okumnandi kakhulu futhi ngami ukuthi mina sengaba nokuqoqwa emhlanje noma ungangikwaza noma ungangidubula nje ngifi uyabo ngoba ngikhulele khona emculweni so umnyakazo nomnyakazo omnye nomunye wasemculweni awukho ufika ube isimanga kimi njengamanje sengiyimele njengoMntuyenziwa ngoba into engiyazi yona phambilini nabanye abafowethu engingasebenza nabo kunzima kakhulu ukuphila kakhulukazi mawusunegama usuzokwazi ukuthi uqhamuka khona abantu bethi nangubani ngoba manje ekugcineni kosuku emculweni udumo lihamba phambili ukwedlula yonke into yabo yes uhamba phambili ukwedlula yonke into ngoba kukhona lo muntu wafika nengqondo ebhedayo
ingqondo efe ngempela lokho ngempela ngizokufihla nje lokho angena umuntu ojwayele ukukhuluma kanjalo kodwa nje ngizokufihla lokho ukuthi abaculi begijima indawo bengatholi lutho noma mhlawumbe agijima indawo athola imali engekho reasonable ngoba mongathi uyabuka amalungelo abaculi bakaMaskandi angazi noma mhlawumbe bakhethekile yini abathola amalungelo noma mhlawumbe kubonwa yimi nabanye engisuke nginabo mhlawumbe sixoxa nje ngengqinamba esibhekana nazo ukuthi ungathi awabafezeki ngendlela kulula nje ku Dr Life ukuthi enze umcimbi ebese efonela umuntu uyenziwa athi manje ngenza umcimbi la ngizokunika mhlawumbe ngenza isibonelo nje ngizokunika u10,000 ngenza isibonelo uthola ukuthi mhlawumbe mase ngithi ngiyabuka mina ngiwumuntu uyenziwa ngithi ngizofaka upetrol ngisuke le lokho ngithi ngizoqasha imoto nje ngisuka eGoli ngize eThekwini ngesithi ke ngizoqasha imoto mhlawumbe ke sithi anginayo imoto ufuna ukuqasha imoto esuka eGoli ize eThekwini vele u10,000 ngiyakuthola kabi yami yabo nizolalaphi wena neband nisebenza nayo nizohlala izoholana legeng so into enjenganalezo mfowethu angazi ukuthi ubani umuntu owaqala leyo nto kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinila ngiphele iyo ukuthi amalungelo abaculi bakaMaskandi bengakwazi ukuthi bewamithe abaqashi bakhona angisho ukuthi kokhona abathize mhlawumbe ngibiza amagama ukuthi bayakwenza lokho kodwa njengomfana okade aqale egingqini inkinga lento le yabo inkinga kakhulu ngoba izinto izinto ezikhuphuka kodwa iprice ihlala kuyinto eyodwa la yabo ihlala imi kanje 5 5 10 maku10 ihlala kuyileyo language eyodwa kanti mawubuka umculi mangabe uzoqashwa kumele umuntu osuke eqasha umtshele itransport yakho ukuthi izokubiza imali engakanani umtshele accommodation umtshele isiphuzo siphuzayo umtshele ukudla okudlayo umtshele ngihamba nabantu abangaka akhokhele lezo zinto bese ufuna kunikeza akhokhele lezo zinto bese nawe ekunikeze yakho imali yokuthi manje uyakubhadala ukuthi ukukhona uzosebenza so into enjengana lezo nje futhi ngicabanga ukuthi izingqinamba kakhulu ngoba udumo olukhulu kodwa uthola ukuthi alihambisani nalokho ufuna ngabe lihambisana nakho ngiyakuthola gcina uphila kanzima nawe sugcina uphila indoors ngisho ungasafuni uyabo ngesimo sokuthi uzophuma kanjani sobona ukuthi uxakile lengwenya la twengathi iqhawe sihlangana neqhawe lapha ngibele neqhawe engazi ukuthi into wrong ngoba phela itekisi public transport into right ukuthi ngihambe ngetekisi i-public bani transport njengoba naye hamba ngetekisi angithi umuntu njengami nami ngumuntu njengami inkinga phela nithathe uMntuyenziwa ulingana nomculo othile bafike kanye emculweni but umculo othile unemonto uyayishutha unomuzi uganiwe unezingane yabo impilo yakhe siyayibona public so noMntuyenziwa vele umqondo wethu su corrupt ukuthi fake kanjani no ufuna kubuya ukuthini leso simo senze njani asabe singena sisenjani isimo esinjalo ngoba noma ungathi uthini kodwa egcineni ngathini bayasidayisa isinabo yeah ekugcineni kosuku kumele umuntu ngamunye kanje oba nisibuka nje bafowethu ukukhumbule ukuthi imino yami yabona ngoba ngiyibeka imhlanje nje kayilingana kunjalo kha uyabona singazalwa ndawonye siba amawele kodwa esabelwe khona emhlabeni ngeke kuze kufane never nangendlela futhi esiphila ngayo ngeke izifane ngiyakuthola mina ukhona umculo okwazi umngaka ukuthi nanga umngabane eqhamuka lapha kodwa ukhona futhi omnye umculo oganiyo kodwa ongazi umngaka ukuthi nanga umngabane kunezinye zezinto esikholelwayo thina njengabaculi ukuthi ngamunye nami njengomuntu uyenziwa kunezinto engikholelwa ukuthi akumele ukuthi mhlambe ngiyishare kumuntu wesithathu yabo noma mhlambe ngiveze ukuthi hayi namhlanje bengidla inyama nokhumalo sengiyaposta lokho kunezinye izinto mina engikholelwa ukuthi akufanele ukuthi ngizenze bese kuba ukuthi impilo yabantu bese emhlabeni nje kayifani futhi baphiwe ngokungefani singacula ngokufanayo sithi masivula umlomo sithi na uthi kodwa ekugcineni kosuku izinto zethu ngeke zifane ngoba abantu ngeke bezizwe ngendlela efanayo futhi nathi ngeke size sibe nezinto ezifanayo sisonke singabantu ube kwakudala ukuthi sifane emhlabeni mhlambe ngabe kubi kakhulu emhlabeni uzothi umunye ushuthi nomona uMntuyenziwa umuntu angayipost into zami no nami ngiyathi ungizwe kahle Dr Life impilo engiyiphilayo mina ngikholelwa ukuthi eyami so nomunye umuntu oseceleni mayikholwa impilo ayiphilayo ngeyabantu bonke ukuthi avezele abantu kodwa manje inkinga loyana unemali uhamba ngemonto right wena Mntuyenziwa ngahlala etaxini kulungile angithi sabelo ngokungefani uthi understand lokho abantu aba understand ukuthi abantu emhlabeni babelo ngokungefani futhi sikholelwa entweni engefani
Sengiyakuthola. Kodwa manje ngiyasilimaza khona noma ungangifundisa ukuthi angikholwa kodwa ngiyasilimaza ukuthi sibone umuntu right kunawe omunye akasekho right. Ingoma isitrendile nje sazi ukuthi ayimali ke. Imali siyaqatha. No ukutrenda kwangoma ngifuna ukuthi silungise lapho ngoba mina njengomuntu uyenziwa angithi mangikhanda ingoma ngicabanga ngetrend. Ngicabanga ingoma mina ezohlala ungunaphakade enhlizweni yomuntu mangisuke ngiyiculile. Uyabo? Angicabangeli angithi ngiphuma la ngibona ingane ijijelana ngamadanono bese ngicula ngaleyo nto leyo. Thothi ngizothi ngiphuma la ngihlangane namantombazane mhlawumbe efake igcebhezana sengicula ngalezo gcebhezana. Cha ngikwenzi lokho. Kodwa mangikhanda ingoma eclassical ukuthi ngisho ngayilalela emva kweminyaka u10 kufana nokuthi iphumizo. Okay, so qhola kwethu ngibonga kakhulu ingane yakwethu ake sike manje uzofuna ukukhala. Okay, before ngibuze imibuzo ngcono ngidlale ucela ujabule ungidlale ingqwaya uqwaqwe emhlanje ngiloqwaqwe emhlanje ngithintela kabe before olene jayifi lenyamazi. Yebo ngamhlule ngikwazi akutshela. Yebo awungithinta lapho khehla before nje ngithi lento lami ukuproducer ngazo i-engineer abayimise kanjani but ke it's fine. Awuthithele uqweqwe phela nami uqweqwe lapho kwakwenza no ngizolithinta uqweqwe emhlane ngizobathintela phela angithi uyabona mangikhuluma ngokuthi uyayibona ingoma eyifunayo ingoma yango 20 eyikuthi bani kodwa namanje leyo ngoma angiphuka ngehle stage abantu bangayifunayo. Bake bengifunele ukuthi ngangakutshela kanjani vele ngithi hayi ufuna kube yitemu le. Yabo ikho njalo ukwenza ingoma enjani eziclass ezohlala isikhathi ezohlala ikhona hayi ingoma ezokhuluma ngento ezokwenza namhlanje nakusasa eza TikTok senqamukile. Hayi mina ku TikTok ngibashayela isiginci bazi kodwa ngeke cha ngikhanda ingoma yabo ngixolele. Awusona madoda sokuqhamaza ngalo soyingqala ngalo sokushaya abushizi bashayela. Suka makhethe. Awusona. Ay. Kubuka wethu ufaka phela. Asha. Awuthi ngishala igeti indaba yakho. Hayi. Nangelila ngesayogcwana. Sawethinta shaya igcwala zithi impo asigcini phela ukuza la ekhaya. Wethu qala wethu ayikwethu uNkulunkulu ubusisele qhala kwethu ukubusisele mfana kithi uma njalo mfowethu inhle into yakho. Noma abe abekhamba kahle emakhamba kahle kodwa nje futhi umbonga uNkulunkulu inhle into yakho cha. Hayi ngabe ngiyakwelulela khuma lezi ingoma ngithi uyasazi simo sami ngino 3 days ngingalela. Ngingalala imfowethu manje. Ungalala vele senza kanzima. Manje imfowethu yabaleka phela uma ungazulala. Mhlawumbe ungalala vele impilo kanjalo. Ngikuba live no mfowethu ngiyabonga kakhulu ngiyawezwa amazwi akho khuma lo mfowethu ngiyabonga kakhulu ngoba kuningi vele sibhekana nakho. Kuningi kakhulu no wavesi hayi kwesinye isikhathi vele uma uyindoda uyahlafuna izingane ngaze zikubona ukuthi zithi ubaba uyalithanda ithi uhlale edwa ungenzela ithi kanti hayi khona into oyigwinyayo. Kabuya 3 questions. Yeah. Uyazi ngimuza la ekhaya mukele kwenzeka 3 questions just ama questions yalula ngendlela eyisimanga la khona suke simnika iciko lethu noma isivakashi sethu sithi hayi kukwena ukuthi ayiphendule lo mbuzo mawazi mangawazi uthi hayi dlula sidlule bese ba umbukeli ngasekhaya ozothi hayi Dr Life usho kahle mayisho kanje akuyona into embo kumnandi just to check ukuthi i-general knowledge yakho kuhamba kanjani njengomfana wasemakhendle phila umfana wasePitori umfana wase South Africa South African. South Africa? Yeah man. Okay. Kunendawo enedlaliso ezithi kwafela ubala e150 ikuphi lo ndawo? Semnambithi. Okay. Usho njalo uthi semnambithi. I'm not sure ke hoping ukuthi kunjalo. Mange njalo
Hayi impela wafela ubala kusemnambiti. Oh isithutha siyakwazi lokho. Isithutha ngisho lesi siyimi senkulu. Wafela ubala e150. Wafela ubala e150. Kusemnambiti kusemnambiti. Okay, ushintsha okay. Angishintsha. Okay, number 2. Nginika isaga uyangichazela. Ngathi okay, uqala inkinga. Hayi sizulu lesomzulu. Okay, hayi ngomzulu. Sithi isaga ukungakhulumi ungakhulumi ngobhejana kungekho sihlahla eduze. Ungakhulumi ngobhejana phondo lude qaba. Kungekho sihlahla eduze. Ngiphindela ukugcina. Ungakhulumi uphinde nje khumalo Dr Life wethu. Sonke kuyima mfowethu ungahlehla umsuku. Ngaphambi kuba mfowethu uphinde. Ngaphambi uphinde nje mfowethu Isizulu lesi. Hayi yazi ukuthi nasesikoleni mina ephepheni lami la matric ngayijumpa le section yezaga nje. Ngibhala ngangiyakutshela inkosi. Cha isaga phela umubhala uphepha 3 ufaka isorganization ngajumpa nje impela okuningi lapho ngoba cha ise mawuyibhala usenza zona isorganization inkulumo ukuze ubhala phela into eqondile ukuze phela angithi ama marks angithi nama marks angithi hayi lesi nami ngizolinda i-podcast uziphuma ngibabone ukuthi bathi sichaza ukuthina ngicela nami bela sedlule ngoba manje ngizothi ngiyaphendula ungakhulumi ngobhejana kungekho sihlahla eduze ungaloko uthi ukhulume ungakhulumi ngobhejana kungekho sihlahla eduze yeah akulungile let pass okay question number 3 which is the last question angibukele lesi silwane lesi bazofezela ababukeli awubukele leso silwane leso yini igama leso silwane esokuthwala lesi hayi lesi sokuthwala lesi hayi sokuthwala lesi igama laso angisho ukuthi umsebenzi isambane hayi isambane lesi hayi isambane sesimba umgodi singawulala hayi yiso lesi ababukeli bakuyaniveza emshinela lapho ngiyethemba ukuthi lokho akushoyo isambane lesi kuyikho hayi lesi isambane lesi sinomlomo moto before photo sinike into zakho ukuthi sithola kanjani awuthi into okugcina kabi yami noma ngabe yini ongafisa ungithintela yona noma ngabe vele ngiyazi uyapheka mhlambe uDecember okay no njengamanje ngizothanda nje ukunxusa bonke abalaleli bala ekhaya ukuthi ngibazise ukuthi indlela esiphila ngayo manje iyo leyo ukuthi be stream music wethu online ngine album esihloko sithi ngibhula isihlangu yes ngicela bonke kusuka namhlanje kuya phambili behambe beyostreama leyo album bayilalele ko Spotify yonke lento ongayicabanga yomculo ikhona iyatholakala futhi ama link akhona ema page nami lapha engizowamemeza bangabe sengiphuma kodwa ke kunengoma lapha engifisa ukuthi ngabe ngiyanithintela zona ngesimo sokuthi ke umuntu akazalale iphimbo alikho kahle mhlawumbe ngizoyithinta nje ngesiginci ngoba vele sami isiginci phela siyakhuluma sisholo sona khuluma khehla mina ngina stress asinqamle lapho ekhuma loba bathi isikole sodumo uyabona anti phela bafika ngathi ngangithanda ukukutshela mhla ngiyolobola mfowethu ngangakutshela kanjani ekubeni ungenyanya wena ungizonda uyabona noma bekuthiwa niyazalana nomfowenu wegazi uyokana impela engazi mangabe umazi ukuthi uyakwenyanya zokushaya impela engazi ya angithi wena mfowethu umsebenzi wobuciko yolo ukuthi ubhale
into ezokushiya wena ucabanga lokhu nomunye ecabanga okunye nomunye acabanga okunye ngoba le ngoma sengaze ngayeke kuyichaza ukuthi hayi kahle kahle kuchaza ukuthi ayiqondile ayidingi ukuthi uzuyenzisa yebo mefihlakele uma umneweni nje egane mayengakuthandi musokubalisa ulokubalisa cha akangifuni vele ngomtshela kanjani right kodwa ukuthi kuya ngesimo kusona ukuthi wena uyibheka ungakubi yebo salandela ngelamanisa ngithi iqula kwedini ngifuna ukuyibala nje lezi ihloko zami ngoba nazo ziyaxoxa zizodwa nje angithi ngithe fika ngathi ngakutshela kanjani sengithe iqula kwedini manje uyabona ukuqula ke bayazi abantu ukuthi uqula kwedini ingoma yale emaXhoseni qula kwedini ngaba hawuze nazo injalo yona original vision yakhona le emaXhoseni yasemaXhoseni njengomuntu uyenziwa ke futhi njengeciko ngase ngifaka ibhayisi zami ngase ngithi ngakhumbula iminyaka eyadlulayo ngisahlupheka ngithi iqula kwedini kababa album yesibili ngithe ngibuya ngazothi kwesithathu ngathi isikole sodumo ngathi abantu balinde umuntu uyenziwa bathi siyeza isikole sodumo ayesekhethiwe mama ngase ngithi ukhalisa kwembuzo wenzani wena Jawubuka lo mfana edidwa ingoma usethi ukhalisa kwembuzi yisi isikole sodumo leso sithe sisuka lapho kwisikole sodumo sase sizothi uyinkosi enjani edansela isiginci somunye umfana sikholwa ukuthini ke thina la kuMaskandi uma ngabe uyiciko lika Maskandi futhi mhlambe kwenzeke mhlambe uphuphu ubhekile ugcina usuyibize ngenkosi kuke kube kuhle ngathi ungaphuphu ubhekile kodwa ukwazi nokuyibambela ngoba isihlangu sakho ayikho inkosi engenasihlangu inkosi isihlangu lapha kuMaskandi yisiginci right yayibuza into efana nalezo iqondisa icountry somewhere somehow and then bese eseza ke elandelayo ithi elandelayo ngiphula isihlangu ingoma nje umtsizwa leyo ethi ngithema ngiphula isihlangu kwase kwenyuka usibani kuyaziwa ukuthi mawuphula isihlangu kuba nensizwa ethanda ukuthi ngadlala nawe iyenyuka bese uyadideka ukuthi awenyuka kanjani ubani manje ngoba phela bengayitshela ukuthi ngithi sigobe kuhamba kahle sikade yayo nangenyuka mangiphula isihlangu kwenze njani na so kuyaziwa ukuthi ingoma yomtsizwa nevusa usinga itholakala kwayiginci ziyakhala la umuntu uyenziwa so ihloko isikhathi esiningi izileleka izo lezo ngoma ngoba mina ingoma ngishayela insizwa vele isikhathi esiningi ukuthi nazo zenele ize zikhona ezabantu besifazane ezibajabulisayo kodwa insizweni ila impela ngimubi khona kakhulu insizwa makufanele ithi igide nje yazi ukuthi ufuna ifaka ingoma kamuntu uyenziwa bese ihlaba thu ishone phansi kuba njalo qala kwethu uthola kanjani inkundla zokuxhumana ngani yakwethu zonke Facebook Instagram Twitter kuloze nje uthola la kuzona kubalekile mfowethu kubalekile inkundla zokuxhumana nazo njalo kukhona la zizuzisa khona kubalekile ukuthi abantu besifollow ekuzona ngikhona ku Facebook ngisebenzisa nje igama uMntuyenziwa SA bazobuka ke izeke sike sahekwa nje kule minyaka edlule ama page but bazolibona ipage elina 91,000 okwamanje njengamanje namhlanje siku 91,000 ngeke ngazi ukuthi kushalela viki lokuphuma kwe podcast but bebuke lapho nje 90 something kuya le 1000 ilona ipage lawa amanye hayi lawa basheshe bangiphazamisa lawa amanye amancanyana umuntu uyenziwa SA ku Facebook na ku Instagram uthi uMntuyenziwa_SA uzongithola ku Instagram bengifollow kakhulu bese uya lapha ku TikTok nakhona uMntuyenziwa_SA ku TikTok ke vele bayazi ukuthi bacela noma yini abayifunayo ngibenze njengoba uke wenze ekuqaleni icontent yami ke ingakho benguncisha nje ngoba ngiyazi bese ngiphakela into engiyipha umndeni wami wa TikTok nginomona yeah so ngikhona lapha ku TikTok abangifollow nakhona uMntuyenziwa_SA ikuphi engakubalanga lezi kodwa nje mabebheke uMntuyenziwa_SA nje ngiyatholakala kwabafisa ukuthi beqashe uMntuyenziwa abafisayo nje ukuthi bemqashe inkosi yami uyatholakala ku 079 847 3535 wenza kanje ufika ubhala imessage usho ukuthi mina ngokwenza kwenzeke ngifuna ukuqasha emcimbini ukuthi ngoba sihlala sishaya iginci thina uzothi uyangifonela ufuna ukuhlela umcimbi uthola ukuthi awungithole ocingweni ngcono mangibuya ngithola imessage yakhe ikhona ngibhalele kuleyo number leyo ungitshele iyatholakala futhi na ku WhatsApp kwabadinga ama services la ekhaya kwayiginci sikwazi ukuthi sibancede la futhi sibancede engikucelayo uyazi ukuthi ibhlungu kanjani into ukuthi ngoba vele phela le phone le
engisebenzise emsebenzini ayisale office ngiyana endlini Yes. kubhlungu kabi ukuthi ngithi ngilele ebusuku ngo-11 khali ucingo manje bafowethu ake sihloniphane uthini umuntu khona kade ngizosiza ngapha sizokhona lapha e-studio uyikhuluma nje angimuzwa vele umuntu akhuluma athi yebo cha athi umuntu yenziwa lo ayisiginci sakho ngiyasithanda hawu ngo-11 ebusuku uthanda isiginci sami hayi bo sithande nje mina ngumuntu oyixoxela na wonke umuntu noma yini mfowethu kodwa nje ebusuku asingafonelani kule number enganiza kwethu ngoba nathi sisuke sesidinga isikhathi sokuthi sibe neprivacy uyakwazi ukuthi ungithole kuleyo number esiyangiqasha ku-email uthi bemilemnandi@gmail.com akekho ngaba nayo akekho ngaba nayo leyo uyakwazi ukuthi ungithole lapho futhi sikwazi ukuthi sikusize siyayidlala imiming siyayidlala ibacktrack esikuthanda kakhulu ilive yebo qala kwethu mfowethu siyabonga kakhulu yiphi ingoma uthanda ukushiya nayo kulezi ezikhona mfowethu nazo uzihlalela live ngizondlalela nje live ngizodlala lapha ingoma ekule album engicine ngayo yes lapha ngizoya ngiyojikijela le ngoma leni ethi ngiphakele ethi shikila mngama oyeka amacala kodwa kuze kube ngiyabona kodwa zina feno zino uzinofatha hayi angivele ngithinta yona ngoba ngiyakubona ukuthi uyayithanda uzinofatha phela uthinta nje abalandeli bakho mina ngiyayenza ngisho nje ukuthi zino ithi zwazonaka kuba murudo zwinofatha kudamuntu anokudawo ishona ulimi laseZimbabwe ngalo kwaMgabe yibo abakhuluma kanjalo kusho ukuthi lento ichaza ukuthi kumnandi kuba sothandweni uma uthandana nomuntu okuthandayo zina zwazonaka kuba murudo tabamparabarambaba zwinofatha kudamuntu anokudawo ihamba kanjalo hayi angivele ngibadlalele yona ukuze bonke bezoyizwa ngizodlala ingoma esihloko sithi Zwinofatha ikhona nalapha ithi nje Zwinofatha isihloko sayo yabona ke ngoba mina ngingane esheshilalela ningiZuma Africa sibonga kakhulu uMntuyenziwa uzoshiya nengoma emnandi Zwinofatha thani manje ngizokufundisa doda thani wathola ungathi hayi isiZulu leso thani Zwinofatha yeah Zwinofatha yebo isihloko sengo kodwa manje Zwinofatha okay uMzuma Africa sokushiya ingoma emnandi ekaMntuyenziwa Zwinofatha yebo kodwa ngisikhulu ulimi lugoqene siyabonga kakhulu siyabonga Usithandwa sami makushonila ukhona lento engifuna ukutshela yona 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 Usithandwa sami makushonila ukhona lento engifuna ukutshela yona
Uthando lwakho lungidida ingqondo, kuceka amadolo angazi ukuthi ngenzenjani. Uthando lwakho lungidida ingqondo, kuceka amadolo angazi ukuthi ngenzenjani. Uthando lwakho lungidida ingqondo, kuceka amadolo angazi ukuthi ngenzenjani. Say